Bayeke bakhulume ngabantu, wena ungakhulumi ngabo. Wena uyabadinga labo bantu. Yazi why? Because you are not ordinary. Uyagula wena. Sithe masamba bekukhona oyi-one bekangalifuni, bengasifuni nokusifuna. Yes, wathi siqala wabona-ke manje ngathi seyiyashisa le nto, wathi wo mina ngizelanga le nontsonso, angizomosha idizili yami from lena, ngizoza la ePitori ukuzomo besiye ePitori. Okay, sharp, akunankinga. Uma ungafuni ukulalela, thina sifuna ukulalela, wena hamba. Thina siqeda ukuyifikela, bantu benkosi. Sekuba ngathi sihlukanisana abangani abakudala. Akusiyithi, ivangeli maseliqala umsebenzi walo. Yabona, kube besibajajile, bengeke sikwazi ukufinyelela enhliziyweni zabo, ngoba siyabadinga ukuthi bafike embusweni wezulu. Sibadinga namabhiya wabo nobufebe babo, ukuthi babaqala bahlangana nezwi elinothando, liyabayekisa, linqamula amaketane. I-couple eyi-one isitshela every day ukuthi since sihlangane nani, umshado wethu so different, uhlukile. And mamela, asibashumayelanga, azange sibatshele ukushintshana umshado wethu. Sishere ngeyethu impilo, sathina kunjena kwethu. Baqala bayenza lezi zinto esizenzayo, babona ushintsho. After isikhathinyana bazobe bamele le DVD le, bazobe bakhuluma ngayo ukuthi ngizobe ngibabonisa yona, ngithi bengikhuluma ngani esontweni. Hey, Jesus. Bohleka, sebagijima, sebasindisiwe, bagqwele umlilo ukuthi yo, uNkulunkulu bekasitrepile vele since kwakudala. Angizohlala ngintshela ngithi unesizwe esiningi phakathi kwakho. Mawuthandaza, ungathandazi ngathi uthandazela ididi kuphela, thandaze intshaba engaphakathi kwakho. Alizwana noma ngishumayela, ngishumayeli le ndawo encane, ngishumala nezizwe ezizayo. Mangikhuleka, ngikhulekela nezizwe ezizayo. That is why ngifuna i-sound system encane nje, ngifuna i-sound system ezo-accommodate labantu abazayo. Kukhona isizwe ngisibonayo esizayo, sikhona la ngaphakathi kwami nje, asikakahambiwa, mara ngaphakathi kwami sikhona. And ukuthi sivele, ngidinga laboPhenina, ngidinga labaGibhithe, aboFaro, ngidinga aboHerodi. Awudlula kuleyo ndawo, qela nje ukukunikeza into eyi-one namandla. Awudlula kuleyo ndawo, vala umlomo. Yes. Vala ini? Yabona, inzima lento uNkulunkulu azondlulisa kini kule nkonzo. Ngayikhuluma before ndlula kulo mama lo. Ngikhumbula ngitshela umama kwa umamfundisi asahlupha, akhuluma ume ana wa, athi uNkulunkulu uzomshaya, uzothula, athi tu, athi vala umlomo, ungasakhulumi. And uyambona uza so sekeze kuwe manje, uthini? Vala umlomo. uNkulunkulu aqala kakusebenzisa ke manje, uletha lezinto lezi zize ngobunzima. Maqeda ngisho sowajwayela ukuthi maziza uyakhuluma, hey, ngifuna ngeke manje athi thula, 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 ngoba manje sengifuna ukwenza into yami, manje sengiyenza i-product. Buni noma ngeke uku-understand, ngikhona la ngizofuna ukhulume, ba uNkulunkulu athe thula, ngingaku-understand why thula, thula. Bazofuna ukhulume abakhelwane nabangani bakudala. Into oyenzayo kuphela. I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. Ungathandazi ngathi awazi. Ungakhali ngathi awazi ukuthi lezinto size ngesikhathi esiright. Hey, ubuhlungu be-labor pain, bama-labor pain. Awukhali ngathi awazi ukuthi kukhona into ezovela. Khala wazi ukuthi kukhona. I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. Bahleke, bahlebe, bahlekise ngawe, bahlebe ngawe, bagqeke, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. Ungayigcini lapho uthi if I live a holy life, shine the road and do the right. I know the Lord will make a way for me. iBhayibheli lithi overcome good, overcome evil by good. Mawuqala ushaya leyo ngoma, ushaya izwi elikhishwa uNkulunkulu enhlizweni yakhe. You say, ngiyabona this is evil, but I'm not going to overcome evil by evil, but I'm going to overcome evil by good. And I know that my good, if I have to be good, I need to be quiet. Ngazi ukuthi this battle, it is not mine, but this battle is the Lord. I know the Lord will make a way for me if I live a holy life, shun the wrong and do the right and shut the wrong. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shine the road and do the right, I know the Lord will make a way for me. Oh, yes, for me. He will make a way. He will make a way. He will make a way. He will make. Hannah, Hannah. He will make a way. He will make a way. When I just be quiet. Nabafundisi bocabanga ukuthi udaliwe. Hannah. Hannah. Ocabanga ukuthi uphuza iwayini. Hannah. Abanye abafazi bothi uyagula wena. Hannah. Wawuhlala emshadweni onjalo. Hannah. Wawuhlala kuleyo ndlu. Hannah. Wawuhlala nalabazali labo. Hannah. Wawukhula ngesikolo. Hannah. Why? Hannah, Hannah, Hannah. Be quiet. Be quiet. And pray unto the Lord. Shut the door of your heart and go to the secret place. And say, I know, Lord, that if I pray, a God of the secret place, in the secret place, He will reward me publicly. Yes. I'm going publicly in Mamela, in public I go trials and tribulations. Yeah. I go embarrassment. I'm going through thick and thin. And I'm not gonna overcome them publicly. But my place of overcoming and my place of victory, it is in the secret place where no one angangizwa khona, where nomfundisi angangizwa khona, lapho khona nginoJehova mathupha, and say, I know the Lord will make a way for me. Oh yes, for me. Mawuseselapho abantu ubona ngathi abayazi inhliziyo yakho, ubona ngathi abezwa ukuthi udlulaphi, abaku-understand uthi likumuntu. Hey, hey. Somebody shout yes! Somebody shout yes! Yes! Shout yes! Yes! Shout glory! Shout glory! Shout glory! Shout glory! In the name of Jesus. Come on, speak fast.